Sanibingelela emakhaya, sinibingelela kuphi nakuphi lapha nikhona, nibela umduduzo ngamkhwanazi sivela kwenhlangano Ithuleni Organization. Sinibela singapha endaweni yaseUlundi. La khona ke sizobona udadewethu sicelile ukuthi sizombona ngodaba ke abhekene nalo nafisa ukulelwa kulona. Sisenyangeni abantu besifazane, abantu besimame eSouth Africa la khona kubongazwa abantu besifazane. Mayiphela lenyanga singena enyangeni kaSeptember okuyinyanga yamagugu namasiko. Kuye kube nomkhosi ube khona lapha esigodlweni kwaZulu okuwumkhosi weintombi la khona intombi esuke iqhakambisa ngomntombi bazo namagugu kuyiziphatha kwabo. Noma kuyinto ke sesibukele kude njengami nje angaze ngohambe lomkhosi kade ke siyasibuka nje ku-TV sekuvela ke ukuthi nazi intombi nami ngiyibuze ngiyiphendula ukuthi ngabe ke ithathwa kanjani lezi ntombi ngabe mhlawumbe ufisa ukuganwa ngoba sekwamatshitshi. Ngiveza leyo nkulumo ngoba namhlanje udaba besize ngalo udadewethu nayo beyitshitshi ehamba wona umhlanga. Umyeni wakhe wayemthathe lapho asazi ukuthi kuganwa kanjani nokuthi kuqonisana kanjani lapha emhlangeni. Uma ke usuwelileke ngaphesheya wasiphuma ngapha entombini, uma kusuba nenkinga ngale yaphambili wenze njani. So ke sizokhuluma nakho singacabanga ukuthi nokunye kuzobaqwashisa mhlawumbe nabasahamba umhlanga intombi nalabo sebengaphesheya ukuthi mabe nenkinga mhlawumbe ufuna kwenziwe kanjani. Ngicabanga ukuthi kuningi abangakufunda mhlawumbe kule case kasisi, kodwa ukuthi sizochaza ukuthi kwenzakalani nokuthi fasemsize ngani. Sawubona sisi. Yebo njani? Yaphila njani ma? Ngiyaphila. Igambani? Nguzandile wamndaweni eMabedlane la uLundi. Emabedlane? Yebo. Yebo sisi, wabhala uthweleni sisi. Yebo ngabhala uthweleni ngoba nginxa ukuthi ngifuna ngisize. Ukhala ngani nje? Hayi ngiyakhala la umuntu ebengishade naye, ayish usengihlukumeze kakhulu. Manje lokhu ngibuka ama-video kathweleni ko YouTube. So ngagcina sengibona ukuthi ayi mhlawumbe iwona mnyango engathiwa ngiyabhalela ongangisiza ngenxa yesimo sami ukuthi abaningi mangithi ngiyabacela abakhona ukungisiza. Yebo mama. Yebo. Kwenzakalani nto? Kwaku 2010. Yes. Ngemhlangeni. Mangemhlangeni ngihlangana nobhuti waka Hlanga emhlangeni. Shuthi sama nomngane wami ufika ngixhawule umngane wami amhakhe. Emva lapha afuna inamba zami ngimnikeze ubhuti lo. Mangimnikeza sixoxe naye shuthi engishele efonini. Mangishele ethi na ucela ukuhlangana noma abangihlolayo. Hayi ngimxhumanisa noma abangihlolayo ukuthi ngoba uthi ufuna ukuze ekhaya. Hayi nami ngivumeke ahlangana noma abangihlolayo ahambise inkomo ekhaya. Kwakunini kwaku uSeptember, October, November mangikhumbula kahle. Wazocela ekhaya. Mayicela wadlula inyanga eyodwa. Wazolobola ngazo zonke inkomo waqeda. Emva lapho kwadlula inyanga ezu2 February ngonyaka olandelayo wangikhehla. Mase ngikhehlile ngoJune lo nyanga lo ngashada naye mina naye sobu2. Mashada naye ngihamba ngaya kaNongoma lapha afike khona isimo sethu sobu2 kwezothando sashintsha. Ngoba ngathi mangishada angilazi mina nje kahlahla uthando. Sisi ngashada naye ngoJune ku2011. Ngathi mangade ngishada naye kule nyanga le ngenyanga kuyo lenyanga lade ngishada kuyo naye wangitshela ukuthi sekukhona umuntu engifuna ukumthatha manje wesibili. Hawu ngaxaye ukuthi ngingakaluzo nothando lomshado ukuthi into kanjani naye ngangineza uthando sithi lo ngifikelayo indaba sesithatha isinyathelo esingaka. Kodwa ngoba ngangigwema ukuthi mina naye silwe ngangivumile ngenankinga athi lo muntu lo umeleze khona la ekhaya ezokubona. Hayi ngixaye ukuthi kanjani ukuthi umuntu intombi ize la ekhaya izongibona ngibona kwalokho nje ukuthi ukungidelela kahle kahle. Hayi ke ngihambe ngeyomakhelana ngoba phela kahlahla ngajwayele umuntu engafuni ukuthi ngiphume ngihambe emzini abantu efuna nje ngihlale ngihlele endlini. Ngihambe ngiyobuza omabadala ukuthi hayibo kuyenzeka ukuthi uthi kade ushada nje zolokhu mesethi umuntu ufuna ukuletha umuntu omunye. Hayi bethi hayi ayikho rahle into ayenza ngoba phela wena kahle kahle usafika akwalizwa ngisho ubumnandi bomshado ukuthi kuyini akakuzwa ngisho ukuthi enje uhle nomnyeni wakho kwazi kanjalo umuntu lothi uyahamba uthatha omunye umuntu. Shuthi igcine into yakhe nalentombazane ingahambanga kahle ngoba yagcina ingafikanga. Wayethe angihlale endlini ngipheke ngenze everything intombazane yeze izobona. Hayi udlule lokho ngitshe mhlawumbe sedlule leso simo leso mhlawumbe bengabe bephethe lento emphethe kanti kuncane lokho akwenzayo kusaqhubeka. Thesuka lapha mahlala phe ejardini wakha imiqasho. Makhe imiqasho ngene ingane zesikole ingane under age no 15 16 akujike ethandana nazo lezi ingane lezi ahambe nazo yomabhishi ungishiya njalo negcekeni mina ngento nje yasegcekeni ehlala egcekeni ngiyaklina ngisho ebuya amathuba uya lapha edrobheni
ubuye uhambe kuzo lezi ingane ezimakuthiwa khona into ayiphethe beshire nayo mina uthothi mhlawumbe ungineza lokho akuphethe lokho awusekusele ey'nganeni lezo angithathi nje umuntu onkosikazi wakhe kodwa bengibezela konke lokho lo muntu lo wayengafuni ukuthi ngibe nefoni engafuni ukuxhumana nabantu basekhaya ekhaya bekushona thothi angeke ngisho attend imingcwabo uma edrobheni mina ngibhale ilist phansi yezinto ezifunakalayo zokupheka ahambe yena othenga igrosa yena abuye nayo ngishinga hamba besikhathi shuthi mina nami ashadile kubuka thatha isikhathi nje ukuthi ngikhethe kodwa khona akusisi isikhathi eside kube zinyangana nje since ngishadile ngoba mhlawumbe ngaze ngakhulela ku December bese khona ama complaint ke phone ekhaya efuna noma bangihlolayo ethi yini indaba nangasho ngathi ngilethele inyumba lana umuntu ongazali hawu bexayeka uthi hawu kanti phela ingane ifike ngesikhathi sayo wathi phela nazosuke ngilanda inkomo zami kumuntu ohlala ngisabisa kanjalo gcina sengikhulelwa ke ingane yomfana mangikhulela ingane ngathi umuntu mayesuke ekhulele uyahamba ekhaya kubo ingane ehlala nomzali mhlawumbe emtshengisa ingane egezwa kanje yenziwa nje ngahamba mina mhlawumbe ngahamba only 2 months ngihambe 1 month ngihambe nengane ngekhaya wafona uthi ufuna ngibuye back kanjani ngingakapholi nginje alwe ethi ngidinga unkosikazi yakhe ebuye ekhaya mangibuya ngibuyele emumva lomuntu kanti useyinhlosweni zakhe angiphoqa ukuthi mina naye siye ocansini manje ngiphoqa ukuthi naye secansini ngivume phela kusebhlungu ngisane itish angakapholi Sana 1 month isana 1 month ingane okay ngiphinde shuthi kahle sibele sasiselula ngivele ngikhethe ingane lesibili thele ingane emayi na 3 months ngabe ngikhulelwe leyo mfana mangikhulelwe ke hayi ngisaba nokusho kuyo ngoba phela ngizosho kanjalo umuntu ngiyamsaba ukuthi sengikhulele futhi kodwa umkhwena wami asikwazi ukuxhumana naye so 2 njengoba nawo lo 1 month uthi mangimbuza ukuthi yini indaba ungilanda ekhaya wenze kanje uthi yena hayi so engaqhuzuka ngadibana nomuntu osifazane manje angimthembi kahle ngenza ukuthi makuthiwa khona into engitholele lapha ngiyenze la kuwe lento le ngiyithole nawe kwesokwathi sobabilisi bese simene sifanayo ngithi kanjani ngoba uyabona ukuthi ngicalisa ingane yini indaba ungizosubhlungu kanje sihamba naye semaklinikhi samso-checker ethi hayi ngiyabonga ukuthi akho lutho namanje pho ngizosala nobuhlungu ukuthi ungaze ungilanda ekhaya mangabe wena ube senkingeni kanje wabhukuda entweni kanje uze wena uzongithelela ngayo mawuthi unayo hayi qhubeka isikhathi sengikhulelwe ngisabe nokusho ke manje ukuthi sengipregnant ngoba umuntu wayehlale nodlame ngize ngicela umama mncane wakhe ngimtshela ngicela ungicelela yena umtshela ukuthi sengikhulelwe futhi ingane esibili athi umethana ebuze mina njalo ushadile naye ethi ngimethana yini indaba kanti ayingonilisa ingane yodwa ucathi izondliwa ngane ingane wekhulelwe hawu hayi ngithi kushuthi kahle phela ijowa lami lelike mangisuke ngekliniki bese ngimtshela ukuthi ngicha ngekliniki lo muntu angiphelezeli ngisho ngekliniki ngisho kuthiwa nginenkinga ngiyagula angiphelezeli kuthi ngelinye ilanga ngize ngihambe ngesibhedlela ngigula ngimshiye nengane yomfana ngilala esibhedlela kezange uzongichecka ukuthi ngikanjani ngize ngiphume ngakusasa mangiphuma ngakusasa esibhedlela umfice sebeka imithwalo oplastic abamnyama wathena wena uyahamba uyela kini awuyalanga kahle yini indaba uhambe esibhedlela uthi ungantshela mina hawu enganishilo nje ukuthi ngihamba ngekliniki ngizoxhumana kanjani nawe mawuthi isimo esiphuthumayo ngoba ngikhulelwe ngitshela ukuthi cha sebendlulise esibhedlela ngoba anginafoni angithi awufuni ukuthi ngibe nefoni wathi thatha oplastic bakho uhambe kini wangixosha wathi ubuya nenhlawulo ekhaya hawu yini ngathi engiyenzile ngiyonile kahle hayi shuthi angivele ngihlale forever phela la ekhaya ngoba phela lo muntu lo kahle ngihleli naye angizwa ubumnandi bokuhlala nomkhwena wakho ngoba ngithi mhlawumbe mawuthi usuke ekhaya uzele ingane lo muntu lo nobabili nakhona ubonda nezingane inikeza uthando but mina angikutholi ukujabula ithi ngihlale ekhaya ngoba ukujabula ngithola ekhaya uthando ngithola ekhaya kubazali bami hayi ayelweke ke lapho ukuthi naye yini indaba sengifuna ukuhlala ekhaya bethe ekhaya kahle into emlethele yona la bathe naye ngoba anemnyalanga chaza awumnyalanga ngani ngisho ukuthi cha lo ungiyekile ngihamba ngaye esibhedlela ngalala akaze ngilethele kudla sengilethele lutho ngalala esibhedlela ngaze ngabuya ngakusasa lutho kunginaka kunalokho sengifica imithwalo uthi angihambe ngekhaya awuyalekile kahle hawu mangihlala ekhaya ngingasafuna ukubuyela emumva avele ahambe enkantolo ezulu ahamba ovula icala athi ngizovula icala ubaba wamndaweni uhleli namakoti wami nengane yami pregnant ubaba wakho seyamnqabela ukuthi abuyele emumva hawu beze ngisizwe ekhaya kuzokhuluma iphoyisa lenkantolo ezulu
kuthiwa uyabizwa bakuvulela icala enkantolo sihambe nayo baba sihambise enkantolo baba umuntu onoshukela-ke ogulayo ngekho right ahambe emhlalise epulpitini laphana bembuza imibuzo obaba abadala bethi uhlala kanjani nonkosikazi womuntu ekubeni wathatha inkomo wayimukela kwenzeka kanjani lokho ethi baba manje ngenze njani mayethi umuntu akasathandi ngenze njani ngimqule ngemkani ngimbeke lapha unesizathu naye kwangekho kodwa umlalelayo masho njalo ngoba bekhala ukuthi bona lo muntu lobolile kumele ubuyele khona uyathanda uthandi hayi ubaba cela sengibiza ke phela sebona ukuthi cha phela usekhathena uhlala ehamba inkantolo elwelana nami etshela amadoda indlela ayiyona bemdelela kwathi ngicela nganami ubuyele emuva ngiyakuthanda impela kodwa phala manje ngenxa ukuthi kuyaliwa nami isimo sami asikho right ibuyele emuva kumkhwena wakho ngahamba ngaya khona ngabuyela mangifika ngibuyela khona uhlezi njalo ngibalisele ukuthi wena wahamba kubaba wakho ungasafuni ukubuya la kahle kushuthi kumele ngitshele ukuthi kahle ngakuthatha wena uma ngifuna uzogada umuzi la sekhona umuntu ozayo ngizomshada mina wena ngithathe uzogada umuzi la ukuthi ngoba ngithathe ngikuthanda yini hayibo ngiyibuza hawu kanjani futhi lo muntu usekade ungithathe ngoba ngangithanda ngizogada umuzi ushuthi labantu alowo asuke basho ukuthi uqonye ibona abantu azobathatha kube ibona abantu osithandwa sabo mina ahlahla ngilutho nje lento ihlale ngiphatha kabi njalo shuthe ekhaya ke ngicine sengithola ifoni ekhaya bengithengela ifoni ngoba ufuna ukuxhumana nami phela bezisimo ukuthi kanjani bebuze ekhaya ukuthi naye namanje inhlali kanjani ngenxa ukuthi umama wami nobaba sebebadala ngangathanda lokhu ngihlale njalo ngiba-update ukuthi hayi ngiyahlupheka kanjani ngangibatshela nje ukuthi hayi ku-right ngizwa kahle ukuthi cha kukho right ngenxa ukuthi phela ngiyabona nawe uyokuthola uphumula uma bezingane ukuthi ihleli kabi lapha ehleli khona ngihlale naye kunjalo ngicine sengiteta ingane mangitetile mangibuya esibhedlela ngibuya kuphekiwe ngibuya khona nginjalo ngigula ngiyi-weak ngipheka emabhodweni ethi akuphekiwe ukudla akho nto ekuthiwa uyiphekile nolinde mina ngoba ngisesibhedlela efika umakhelwane uzobona ingane mayifika ufika ngasemabhodweni thawu uba kanjalo emabhodweni ngempela usawiki kanje shuthi kwalo uthabuza umakhelwane avela mbhokele ngolaka ethi ingakho mina ngafuna unkosikazi amajwayelana nabantu ngoba ngizomfaka umoya omubi umuntu lo kahle ngoba ngithi akapheke la ngiyazi mina inhloso zami ukuthi kumele ube unkosikazi kanjani ngigula nginje ngiwiki uyakudla lokho kudla naye wakudla naye lokho kudla lokho ngikuphekile khona nginjalo ungahlambulukile unjalo yebo shuthi ngihamba isikhathi ke mina nobhuti lona sikhula ingane ngimmonitha indlela enza ngayo mhlawumbe uthothi indlela angihlukumeza ngayo ngoba ingane lezi ehlala nazo emqashweni ezincane no 16 years wayeqonywa yizo lezo ingane lezo ehlanye ehambe emabhishi abuye sekusebusuku ahambe ohlala nazo uzoshawa 1 ekseni intatha abuye ezongivusa ngilele ethi ngifuna ukudla ngivuke ngo1 ngilele embedeni ngenzele yena ukudla kade ehleli nengane zamantombazana emqashweni hayi ngicela sengisho ukuthi ngeke ngoba vele umuntu akafuni ukuthi ngisebenze akafuni ukuthi ngihambe edrobheni makuthiwa ingane eholile bekuhamba yena nekhadi leingane lokuhola athenga amaphempers lawo ngoba ingane ezayidinga amaphempers abuye nawo imali enyayidle mina kahlahle la akho umuntu ongithengela impahla akho umuntu ongithela ama cosmetics ngithengele ekhaya impahla makuthiwa bangithengelele ekhaya ajika ayishise lezo impahla lezi ukuthi akafuni ukuthi lokhu ngondliwe ekhaya kahle bangithengele impahla zana bazothiwa ngiyahlupheka nababhokela ulaka akafuni lutho nje kahlahle enzeka kimi ngicene ngimonze isikhathi siyahamba abantu engihleni nabo la ngiyabona baphumelela lo muntu lebe engishadile wayengithembisa ukuthi yena uzongihambisa esikoleni ngibe right impilo iphumelele kodwa manje akasakwenzi njengoba eshilo ngiyahlukumezeka kunalokho ithi ngivele ngithathe inyathelo ngihambe mhlambe uyomthwala umuntu lathi uyamthanda ngoba phela umuntu uyangitshela ukuthi ungithathe ukuthi ngizogada ekhaya ngoba ngithandana ngithi ngivele ngihambe ngahamba ngathatha izingane ngathatha imithwalo ngabuyela ekhaya nazo ingane ngathi ngikhathele nguye ngoba le nkathi le wayengeke seswazi ngoba umuntu ohamba emazweni lale ngeqa nezingane ngahamba wenzani emazweni wayenokuhamba nje koSwazini angasuke wenzani lo muntu ohamba izinto lezi zesizulu zezinyanga ngimazi uma lapho ndabuka naye ngitshela ayikho into ayekade engitshela ngayo bathi uyahamba yebo uyinyanga yebo wakuthatha nawe inyanga angizwa wamgana vele inyanga hayi wangifihlela ukuthi uyinyanga awungitshela ukuthi uyasebenza unamathenda kanti unamanga uyinyanga bese ngifika lapha ngifika kukhala amagovu
lokho okugqoba imithi. Sengiyabuza ukuthi hawu kanti utheni uyasebenza nje. Wathi hayi yona ndlela engiphila ngayo le ukuthi ngenyanga. Ngathi mina asikho isidingo sokuthi uzofihle into eyona. Kumele kahle kahle ungasheli ngamanga. Kodwa ngaqhubeka naye khona kunje ngangenankinga ukuthi uyini usebenza ini. Wamqoma umthanda? Yebo wamqoba. Ngenzeka ukuthi khona ekusebenzisile. Hayi angazi ngoba phela into engididayo engqondweni yami ukuthi makuthiwa ngiyabuza ngomshado wami ukuthi unjani ayikho into engikhumbulayo. Angazi ukuthi indaba. Angikhumbuli lutho. Babe ngitshele bona ukuthi kwafika ibhasi nahamba nje wena ugibela imoto ukuthi kodwa angazi ukuthi into elokhu ngistressa ukuthi ngiyakhumbula into enze ngifunda first year kodwa ngihlula ukukhumbula usuku olungaka umshado ukuthi khumbula ukuthi kwenzakala ukuthi nokuthi angikhumbuli nokuthi ingubo ngayibolekapi angize ukukhombisa kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngangihamba naye kodwa ukuthi sayibolekapi ingubo angikhumbuli ngize ngikhumbula mase ngibuka izithombe into engixaka ukuthi kwawenzeka kanjani kwenzeka usuku olungaka kodwa manje anginayo imemory into engaka engqondweni ukuthi kwenzakala ukuthi nokuthi angikhumbuli. Okay, singaqhubeki nje kakhulu. Ngikuzwa ukuthi ngesikhathi lobolile sozoshada ubungenayo ID sikhuluma ofela eceleni. Ngikhathi sengizoshada bengenayo ID. Ucele uneminyaka emingaki? Ungicele ngina 19 years. 19 years. Yeah. Ubungenayo ID. Yebo i-ID yami shuthi imkhathi bengishaya isitifiketi ekhaya savile sashaya iminyaka ephansi. Yeah. Kanti iminyaka yamakusiyo leyo. So bele kubelungisa ingavumi le nto leyo. Waseyacela baba uthi cha ngoba i-ID yakhe akavumi. Ngicela ukuthi uhlale kancane ngoba sibhizi silungisa lento yakhe. Wathi no ngizoyilungisa. Kodwa ngithe mase ngishadile ngingenayo i-ID wahamba ovula icala emaphoyiseni. Wathi lo ubaba wakho umshadise engenayo i-ID ngizomvulela icala. Bamuza amaphoyisa kanjani animoni lento izomosha i-relationship yenu no2 makodo ngabophisa kanjani babezala. Mase ngiyachaza amaphoyisa lo ungishade azi ukuthi anginayo i-ID kahle kahle angazi ukuthi yindaba eseza kanje bamkhuza. Wayeka ke leyo ndaba leyo. Okay. Mana angiyazi lemshado le yesiZulu eyenziwa la. Ngi-understand le ethinta no home affairs because vele kusuka abantu abawu2 ama adult benama ID. La nishadiswa yithiwa yini iphoyisa lenkosi. Yena sashadisa iphoyisa lenkosi kodwa kutheme sekufika i-ID yami kwafika umunye ubaba omfundisi okuyena wasenzela incwadi kwasayinwa zaphuma incwadi umshado. Okay, ngifuna ukuchecka lokho iphoyisa lenkosi nomfundisi onishadisayo. Yebo. Lezi izinto ayifunakali nabayidingi nibona. Ngikaze beze beyidinga. Ngikaze beyidinga. Shuthi kahle kahle bayachazela isitori sokuthi akunayo i-ID. Akakekho wafuna i-ID yami khathi ayakaze bedinge lutho. Ngibuza nalo ngoba lemshado ugcina mhlawumbe usubona mawubona kuma video ubone indoda lapha namajezi athi umntakamkhulu abangenamkhono. Phethe induku lapha lihambe esigcaweni lapha uyabuza umthetho ushada nje uyamthanda yini na ukuthi la babasuke bekhishiye amaphoyisa enkosi nabakhongi nomfundisi uma kuukuthi mhlawumbe izinto enjengalezi ayibhekeki ave ngoba mhlawumbe eminingi imishado eyenzakala uthatha beseganiswa mhlawumbe izingane ezincane ngoba phela lento ye-GBV ixhaphakile but nakho ukuthi ushadisiwe ungenayo ID ebe azi umkhwena wakho ukuthi bonke laba abanye izinto enjengalezi azifunakali ukuze kubonakala umuntu esimshadisayo ngempela ingabe ukhule ngokwanele ukuthi angangena kulomshado nanokubheka mhlawumbe ukuthi ungena nje ngempela yini ngoba nje obulapha kuthiwa nje uyamthanda uyabunjobula uyamthanda no kodwa at the same time uthi awukhumbuli lutho wena kwakwenzeka elanga lomshado. Yebo. Mhlawumbe khona kwawenziwe khona mhlawumbe angisho ukuthi ukuthi vele sometimes ungabelieve entweni kodwa manje ngenxa yesimo indlela ezenzeka ngayo sengibelieve ukuthi khona into engekho kahle ngami ngaleyo nkathi leyo. Angikhumbuli ukuthi wakufuna i-ID umshado sesaba nawo sekuphuma i-ID yami sengisuzaba se-home affairs bazongishayisa ipasi khona lapha egcekeni ngenxa ukuthi ngasizwa umunye uthisha osezansi kwakhona lapho omakhelwane esikole owabhalela i-email kwe-home affairs basebeza bona udaba lami bathatha bona bazongishayisa ipasi endlini lapha engihlala khona kwaye lapha nxake ke biza umfundisi ke engenzisa incwadi belongu ngishade naye nje mina singena ncwadi singena next kuphela nje khona ama pictures ukuthi mina naye shadile. No, ngi-understand because ubusumdala vele ukuthi 19 years yes ubusungangena emshadweni so sengibheka nje mina ukuthi shuthi izinto enjengalezi ngeke nzenzeka mhlawumbe kubantu abasuke be-under age bona ngoba anything is possible njengamanje le mshade kangaka ukhethwe emhlangeni lapha nakhona emhlangeni shuthi uyabona ukuthi nakhona
khona izikhalo ezikhona ekwazi ukuthi abantu abeza ngenhloso zabe ezithile bakwazi ukulutha ke bona nihlola oba nomama oanti omama badala yes ukuthi nabo uma usukhethiwe ke kubona kuyaphela kanjalo kubona ukuthi usuhlukene nabo cha omama phela laba mangabe usukhethiwe bambiza umkhwenyana bekhulume naye kodwa laba abantu bekhuluma naye over the phone aze bambona ngoba esefikile ekhaya sezoletha izibizo ngoba kumele ukuthi bengihlole eqala bekhulume ngento ezwakalayo lapho uthi cha sesimbone lo ogcina sesobe sesazi usoniwe uwo makuthiwa uyonakala. Okay ngifuna ukuchecka lokho ukuthi ke njengoba kuyibona abalusile lo mhlambi wentombi mayiphuma intombi ke yodwa iphuma kulomhlambi wapho ngifika ngicela mina ngiphuma ngihamba nabe benginikeza yona i-communication between nabo nawe isuke isipheleni ngoba ngicabanga ukuthi lefuneka bakwazi ukuthi ba-communicate nawe ukuze bakwazi ukuthi next time noma bekhipha ingane bazi ukuthi ingane safe lapha yakhona sinikeze umuntu oright ngoba shuthi kusasa ngisangaphinde ngibuye futhi mina ngizothatha enye ingane futhi kubona makuthi ngithatha nekubona bavulisa ngobona ngibanika khona sithele ngale kwegquma ngifike ngixhaphaze ngikwenzayo ngiphinde ngibuye futhi ngoba una 1 month ushadile wena usefuna omunye umfazi futhi and unkosikazi ayimfuni umuntu oyekade ngibhinqisile khona emkhehlweni wami oyintombi wow wema ukubhinqisile phela ngeke ubhinqise umuntu ongamazi umuntu omaziyo ubhinqisile uyacela ukwenza bakhuluma nabo mama futhi uthi ufuna intombi kanje bamkhuza uthi cha kwenziwa lento leyo angeke ukuthi uthathe intombi manje sikunikeza intombi phinde wena mase labantu abamsinisayo uzofuna omunye umuntu khona la yena lo sewekusinisa nawe sebona ufuna bomnakwenu ayithini cha wamnqabela phela lo wamchitha uthi lento yenza iyabheda angeke ukuthi kade shadisa udadewethu simsinisa wena usubona intombi sikubhinqisile kahle uveze esinye isithombe mangabe uthi wena ubuya uza ngasho ukuthi kahle yamhlukumeza nomuntu lo shade naye ngamanye amazwi uhamba emhlangano unefoni angithi hamba umhlanga benginefoni wafika wacela inamba yakho waqhubeka ke emafonini but mase uyoshada ekhaya akasafuni benefoni asafuni ngixhumana namuntu shuthi wayibona phela ukuthi angithi mangihlukumeza uyasaba ukuthi mina ngizofona ekhaya ngisho kwalokho nje kwaku red flag le ekhombisa ukuthi ayila ngikhona ngoba ngisho ekhaya abantu abaningi ubhuti wami nje engizalwa naye isifuni samama nobaba washona wangcwatsha ngisho emncabeni wanqaba wathi uzomvusa lo muntu lo mawuthi emncabeni engafundi ngihambe ngekhaya so kahlahle ziningi izinto azenzile koningi ngoba ngithe mase sengihambile ngaye ekhaya ngibuya nezingane khathi sengeqile sengishiyile le wazozolanda ingane zakhe ngafike ngashiya nomama ngahamba weza nozoyilanda wathi ngeke ngize ngikwazi nokuphila ngaphandle kwengane zami ulungele lo ahamba lo ohambayo ngizolanda ingane zami njengamanje wabuyela naze emumva shuthi lapha engangihleli khona ngeke akuhlaleki phela ingane angithi abantu bese ngcono makuthiwa ihleli nomama ngabe ngihlaleka kahle ngoba ngiyasiza ihleli nomama uyenakekela manje ngizazi lapha ihleli khona ihleli nobani ngagcina ngabuyela khona futhi sengibuyela usingaka manje kwesibili ubuya uthanda ubuyela for second ngibuya ngithanda for second ngane mangihleli khona ngizwe ukuthi akuvumi khona kuthiwa sengibuyele for second ngane kodwa manje lo muntu usaqhubeka ngivele ngisho ukuthi ongcono ngivele ngihambe engaziwa ke ngoba ngangingazi lapha engiyakhona kahle into nje ngavela ngayidecide ukuthi okay fine yabo njengamanje lo muntu ngoba usaqhubeka wenza izinto azenzayo angihambe kahle ngiphele emehlweni akhe ngiyabona igcikeni khona usisi oweqashelo linese simjwayele kakhulu ingane zazo nokuhamba zomzolana naye sometimes kukhona nezingane zesikole ezengijwayele ezincane ngathi kahle angivelele izingane ngishiye nalo sisi ayikho into engizoyenza ngoba ngihambisa ekhaya lo muntu usihambisa amacala esibophe ongenzeka ukuthi makuthiwa ngishiya la uzoyihambisa ekhaya ngavele ngathatha impahla zami vele ngangenazo impahla ngoba ayishisile impahla zami ngathatha kumbala ukuthi nje ngingasali into yami la ngapakisha ngasho kuzona izingane athi ngiyahamba ayifika ususijaba imchazela udouble kanje sengikhathele mina manje ngahamba ngaya le eGoli lapha eGoli angazi umuntu kahlahle ngabe ngahamba nazo izingane inkingi ukuthi ngangicabangela zona ukuthi mina ngoba ngingazazi kwanami ukuthi ngiyapi ngizohamba ngilale kuphi nazo phansi ama-branch ngoba ngenze ukuthi ngilale lapha engazikhona ngenxa ukuthi ngangihamba uhambo ngalazi unayihlobo eGoli angenayihlobo wabula ngene taxi nje ngavela ngahamba ngaye eThekwini mangifike ngahamba ngaye eMandeni kwakhona usisi wami umdala oswashona mangifika khona eMandeni ngimtshela ukuthi ngiplan indaba kanje athi na hayi
ngcono uxhumana nobhuti. Ngixhumana nobhuti omunye umdala wami ngimtshela udaba lami ukuthi kanje kanje. Shuthi mangixhumana naye eshuthi yena uyasaba ukuthi ngathi uyangisiza ngoba kusasa uzobe sengena enkingeni. Ngoba lo mkhwena wami uzobe sebuza kuye ukuthi uphi wamshonisaphi. Lo muntu lo ngoba ubonakala unaye ngoba ayekho lapha bengaziwa khona. Isikhathi esiningi baziwe ngisho komandeni ngoba ehamba ucollect imali nobaba bemazi. So ngicela imali yamatekisi baba emjwayele wayenamatekisi. So benamatekisi ahambele emandeni. Ongenze ukuthi kuthiwa ngibone mhlawumbe oyedwa wodriver la mteksi la ngoba beke ngibone mangihamba naye. Makuthola baba lo uyocollect imali oyaphuma wayenokungikhipha naye so two mayisuke khipha amakhosikazi akhe la emfeature ethi ufuna ukuthi ngazi indawo ngoba yabona ukuthi umkhona namba kangikhipha ngesindawo. So mangabe ngihamba ngaze ngafika eThekwini. Mangifika eThekwini imali enganginayo imali mhlawumbe esihlale unyaka wonke ngangiphiwe ekhaya khathi ngihambile khathi ngibuyele wesibili emuva ngangiphiwe ubaba imali. Wathi nayo imali yokuthiwa uzoyithingana ngamaswidi ngoba ngisakwazanga ukuthi uthiwa dlule edobheni suhamba ngokusheshsha kanje. Ngalolaphe kwawo lo mali ngoba ayikho imali engangiyithola ngithi yona imali engayisebenzisa ke leyo for ukuthi ngihambe. Ngahamba ngaze ngayofika eThekwini. Mangifika eThekwini khuluma nomunye usisi osikhona usisi laba noorder koMaritzburg abangabesuthu. Ngimtshela udaba lami shuthi wayenga-understand ke mangikhuluma akasizwa kahle isiZulu. Ngimtshela kanje kube khona lokho acoshashayo. Athi asihambeni eGoli mina ngithi yabo ukuthi ngiphila ngakho udayisa impahla zokugqoka. Nawe uzofaka ukuthi udayisa impahla zokugqoka uhlale khona eGoli emzini wami. Ngisaba ukuthi umuntu ongamazi omqala la kodwa manje ngithi hayi phela as long mangabe ngisukile mina la impilo yami yaqhubeka ngizoza ngambe noma yabe yini. Ngahamba naye lo sisi naye le eGoli. Wafika lapho ngahlala eGoli ngabona ukuthi hayi mangisuke ngibamba amatoha ngiyabamba phinde kuphele ngamcela ngithi sisi kahle mina sengicabanga ukuthi ngivele ngihambe ngiyofuna isikole. Ngoba uyabona ukuthi ngilokhu ngibamba ngiyeke umsebenzi ngcono ngivele ngenze noma kuyi short course ngcono. Hayi sisi lo ngivumeleke ngihambe mangihamba ngePitoli ku Facebook ke kunezingane engangizazi ke sasifunda nazo. Ngixhuma neyoda yazi efunda ePitoli ethi uthi ngithi ngicela ukuthi ungihlalise lapha ngifuna uzofuna isikole. Ivuma intombazane ngihambe ngiyohlala ePitoli ngithole i-college ke kodwa ngifunde leyo 2 years lo ngiqede. Mangifunda ngiqeda shuthi before ngiqede ubaba washona ekhaya. Ngithi ngalokho ngahamba bathi angaziwe. Ubaba washona ekhaya ngisushonele ngibuyele ekhaya ngizozongcwaba. Avele lo ngakusasa umama esahleli lapha eSpontshini abuye ezolo kade ngibone engcwabeni baba. Ezolisa umama ethi kahle lo muntu okade wahamba uqhamukaphi. Wafika zongcwaba umkhwe wakhe? Yebo wafika efika nezingane. Yeah. Wathi kahle lo muntu lo oseqhamuka manje lokho ehambile last day uqhamukaphi ngizochaza kahle. Wathi kahle umthela ekhaya ngithi animazi. Base bayabuza manje bekumele ukuthi makuthiwa uyeza ngoba sewakhona ama social media kuye kushiyo mhlawumbe manje rest in peace baba makuthiwa ubone lapho waseyeza ekhaya kumele ngamngcwaba baba wakhe usuqhubana nolento ukuthi wena ungafuni ukuthi ehambe lapho iphutha ukuthi ezemngcwabeni wababa wakhe. Wathi uyangifuna ethi umama esahleli lapho esazilile kade ngcwatshwa ngayizolo ezomthethisa ukuthi yindaba umvusaphi nalokho nje akuseqhubeka ukuhlumeza abazali. Ngigcina sengiqeda ke le ePitoli. Mangabe sengiqeda ngithola ukuthi ngene ilanga ngihambe ngiyofaka imali eShoprite besikene lokhu ngani i-ID yami. Ivesana ikhipha islip isikhipha ukuthi Mhlanga. Hayibo. Ngiyibukisise Sibonga sikanjani lesimhlanga wani manje ngoba phela mina ngizazi ngumama Mbatha ngishade kaMbatha lo muntu lo bebiza umdletshe kodwa ngathola ukuthi isibonga sibize epasini uMbatha ngashada naye seUmbatha manje Mhlanga uqhamukaphi. Hayi ngize ngihambe ngeHome Affairs ngithi hayi ngicela ngibhekelana ukuthi lo muntu lo ngishade naye wabani bephantsi i-ID kuvela uMhlanga ethi hawu uMhlanga engawazi mina usebenza isibongo esinye. Ngikungixaka nje lokuthi hayibo sebenza isibongo esinye okwesibili futhi sengidivorceile pho yindaba lokho ezolo ngoba lo muntu sengidivorceile. Kahle indaba lokho ezolo ekhaya makuthiwa ngisekhaya kanti uyazi ngisengidivorceile ufuna ngibuyele ini kuye ngoba phela usahamba ongisula nje uthi mina nasathandana. Okay. Thema sengibuya ke baba ngabuya ngeza la ekhaya ngoba sengibona sengidivorceile vele. Ngahamba ngawasho enkosini ukuthi lo muntu sengidivorceile. Inkosi yambiza
bambuza ukuthi manje lo muntu lo ngoba lokhu umlandelela ini ngoba phela namaphepha yasho uthi wena usumdivusile yini indaba lokhu uzodelela la uthatha abazali bakho bamise ezihlahleni sibanga indaba ukuthi umakoti usekhaya kodwa wazi kahle ukuthi sendivusile ulola ini ufuna uyibuyisela lengane bese usidivusile futhi ingazi cela ungaphindi uze la kusho inkosi ahamba udukeke lapha engaphinde nami sengithola manje into ukuthi manje sengiyabuya ngeze ekhaya ngizovasha ngoba bengabonakali mangifika la ekhaya ngithi mangithi ngiyofama CV ngithathe kwenye indawo wenza ama practical mangithatha kwenye indawo wenza ama practical shutha abantu komakhelana baxhumana naye ke yena umkhonyana khona amakhelana baxhumana naye bemtshela ukuthi sithi sengibuyile mawuthi sengibuyile hamba mesikhathi bemtshela ukuthi ngiyasebenza yini uthi ngihlambe ngisebenza into right yini kushuthi engqondweni yakhe avela vakashisa izingane afonela umama axaya nathi hawu umuntu lo angafuni nje ukufona athi nawe mama uyafuna nokubona izingane abazukulu bakho athi mama yebo ngiyafuna ukubabona athi ngiyabaletha athi mama cha noma ngathi angibalande ngoba phela uyadelay ngicela ukubalanda mina athi okay mama uzobalanda hawu ngijabule phela hayibo lo muntu lo bengafuni izingane zingivashele ethi ngayilahla engafuni lutho nje ukuthi zingibone zikhule ingangazi isula zincane usefuna ukuthi ngiyibone manje hawu ngijabule zizingane ekhaya mayifike ehlale zizekhaya ayingazi ngiyibuza ukuthi mina umama wenu ngibuza nosami lomncane ayizazi nokuthi uyena umama wazo gcise sengitshela ukuthi mina umama wenu ingane mfana nentombazana sihambe sekhaya lucky le ukuthi zifike vele kahle kahle bekade imali yami ivalekile ngikhathi ngenza ama practical yayikade isanda kuphuma inyanga endlule ngihambe ngoyithengela impahla izingane ngisho ukuthi cha le mali le ngifuna ukuyispenda nje ngispende kuzo ngoba vele mina nazo besikade singaxhumani sokulesikhathi lesi ngifuna ukuthi ijabule nazo zizuba nomama kanti khathi ngispenda kuze imali shuthi ubabwazi ubona ukuthi mina shuthi nginemali eningi avele after 7 days afone uvala igoli ufuna ingane ezibuye hawu zithi ingane baba cela usilanda next week athi okay lezi insuku njalo uyafona ukuthi nihleli kanjani lapho lo muzi lo phuka kanje niyabakhona uDon Feeder lo muzi lo kahle kahle niyabatshela ukuthi nina nidla kamnandi la ekhaya uma wena uninikeza nje yini into enidlayo lapho edelela umuzi wasekhaya ingane zithi baba kumnandi nje siya enjoy shuthi enacike lokho shuthi wayefuna ukuthi nazithi zona I enjoy yaziko kumnandi ekhaya athi ngizolanda ngeviki ezayo ngicela ukuthi kahle kahle lezo ingane lezo nihambe nibeke eplaza uyazi makoti ami uzoyilanda okay ngithi hayi awunankingi ngoba ngilokhu nginqaba ukuthi ngingafuni ukuthi lokusilwisana naye thwa sengiyayithatha izingane kanjalo ngazi ukuthi izingane kumele kahle kahle zithola uthando lami nolwakhe ngithi as long as mayiletha zizovakasha phinde futhi ziye kuye until mina ngize ngibe kahle ngiyithatha izingane zihlale ngakimi usaxhuma kanjani lapho la nje ukhuluma nogogo ukuthi ugogo ukuthi alethe izingane manje wena usenthinta kanjani manje sekubonda bengane phela ingane lando ngo wayefanele mina ngithi ingane mase sisafuni ethe nayi indaba sengicishe ingqondo empini lezi ingane lezi hawu lutho afana nosiswami omdala omunye hawu afike ke efone ethi ngizoyilanda manje athi hambisani kumakoti wami ingane zihambe ziye usiswami ngiyigeze ngithi mina ngize ngikwazi ukuthi after isikhathi singaka ngayiboni ngiphinde ngiyibone seyihamba futhi uyabona izongiphatha kabuhlungu lokho ukuthi ngiyigeze wena uhambe nazo uyise eplaza afike ethatha lo sisi mayifike eplaza intombazane ivele ibaleke eplaza ilwe nayo umakoti uthi ayisafuni ukuhamba ithi mina mama itshele usisi wami lomncane angisathandi mina ukuhamba ngohlala nobaba ngisafuni hawe buze indaba na ithi cha ngisafuni ngicela mina uhamba ngohlala nomama wami ngisafuni uhlala nobaba wami manje ayagcina sefona ke usisi ithi manje ingane sezingibuyisa ngabantu ayidotse ngenkani umakoti wakhe bemkhuza abantu eplaza hayibo ingane mangabe ingafuni ayifuni ziyekeni ingane bekhuza omama laba seplaza beyeke zibuye kade ehambile sisaqhubeka abuyele emuva lo afoneke fonela kuphi manje ekhaya mama uyazi ukuthi icala lwenzayo ukuthi ungazolanda izingane la kaNongomo ujike wena futhi uyifaka umqondo uthi awufuni hawo ubani onqabile ngoba phela izingane ehanjisiwe eplaza kwayizona ezinqabayo manje masuthi usinqabile angazi uchaza ini eze yena ezoyilanda fone ebusuku efonela zona ngizonilanda phumani ngaphandle eyomfana asho ukuthi umuntu omsabayo vele baba wakhe vele iveveze ithatha impahla zayo hambe kuye intombazane ithi cha mina ngihamba ngifuni angisathanda ukuhamba ngifuna ukuhlala nawe angisafuni ukuhlala nobaba hawu indaba ingasho afone defuza indaba ungafuni ukuzala ithi baba ngisafuna ukuhlala nawe ngifuna ukuhlala nomama athi hayi okay ngizolanda ngomgqibelo ahambe mayihamba ngo9 sinqongozela amaphoyisa ebusuku ekhaya ingane sengisesigumule nje kahle silele sinqongozela amaphoyisa hawu
amaphoyisa aphi manje? Sivule bengena amaphoyisa. Sis, mama, sekuvula icala la kuthiwa umama uhamba olanda ingane kaNongoma. Njengamanje useyanqaba nazo. Uthi akasafuni ibuyele emuva. Hawu. Icala ipho ngoba phela ingane iyona enqabile ithi ayifuna ukuhamba. Athi amaphoyisa sis, bhuti thatha ingane ugibeze emotweni sihambe. Sis mawuthi uyanqaba sibopha umama wakho. Mawuthi uyanqaba nengane. Ngithi mina ngaze nqabe nengane iyona ingane enqabayo. Phela ingane isindala manje mayithi ayifuni ayithandi. Asikho isidingo sokuthi niphoqe ngenkani. Bathe nasise kahle kahle ubhuti lo uze wazobika epolice station ukuthi nasenqaba nengane. Manje sina sesizobuya leyo ngane leyo unqatshwa ngayo sizoyilanda. Ivele ingane ingafuni. Kwakumnyama. Iphuma imphulu kundlela ingane ibaleka. Athi amaphoyisa ithathe. Amaphoyisa ayo4 ibaleka ingane imemeza ikhala ayidonsa ngenkani ayihudula ingane angazi noma ngathi isayenza ivideo ayihudule ngenkani ayiphose emotweni khona ikhala kanjalo amaphoyisa ekhona Ukhudulo bani? babwayo ayidonsa ngenkani ingane athathe nekhoma zayo aphose emotweni iyakhala yamemeza ingane ithi ayisafuna ukuhamba avala iminyango behambe bonke namaphoyisa amaphoyisa ngalawo ulundi ayihamba nawo. Abuyele emuva. Ngithathe inyathela ukuthi mina since ngimonile ingane nanokuthi ngiphatha kabuhlungu ukuthi indaba engasafuni. Mhlawumbe khona lapha ehlukumezeka khona ngoba lengane ikhuliswa omama ongisibona omama bayo. Mhlawumbe khona lapha ehlukumezeka khona. Yilokho nami siyabuka ngijabhisa nje makhona amaphoyisa because esikhathini samanje nje bakhona nelento yokuhlukumeza kwengane zamantombazane kakhulu nezabafana. Ingane mayiveza ukuthi mhlawumbe khona ukuresist ukuthi ayisafuni ukuya endaweni ukuthi amaphoyisa yini mhlawumbe kungazamanga mhlawumbe nakhona ba-involve ama-social worker mhlawumbe ingane ikwazi mhlawumbe ukuthi ikwazi ukukhuluma kuma-social worker ukuthi kosonhlela kahle yini eyenzela ukuthi ingafuni ngoba singabuka lokho ukuthi ubaba mhlawumbe nanizwane nani mhlawumbe khona okungale ingane ibhekana nakhe engeke ikwazi ukuthi ikhulume kunabantu abadala eniseduze na but kuma-social worker ayakwazi ukukhuluma. Angisho ukuthi khona okukhona okungale but kodwa kufuneka sinalokho sikwazi ukuthi mina ngingakwazi ingane ukukhuluma kuthini kodwa ithi ayifuni ukuza kumina ngubaba wayo selaba nje izwe. Ya namaphoyisa ngathi awenzanga kahle. Okay, siswami ke mhlambe okay. Ngicela ngithi inyathelo ngihambe ngema-social worker khona la ulundi. Ngihambe ngoba udaba ngicela ningisizane ingane wenzeke kanje. Athi ama-social worker ayisho thina udaba sikwazi ukuthatha singabala ulundi. Kumele uhambe kaNongoma kahle. Into singakusiza ngayo ukuthi sikubhalele incwadi. Sifonela kaNongoma ama-social worker athatha udaba lakho. Hayi shuthi kahle bawafoneleke ama-social worker. Le ngithola i-call ngithola nakhona sekusondele ukuthi ngihambe ngecaleni. Ngingakhona ukuphumelela ngekhona ngoba ngangenayo imali yokugibela kahle. Ngingaye ecaleni lelo. Shuthi mangabe ngingaye ecaleni lelo usisi angifonela wakhona kaNongoma sisi indaba ungezanga ngisho ukuthi mina sisi kahle inamba yakho kubantwani ngikhathi ufona ngayisave ngayenza iphutha ukuthi ngayisave. Engifuna ukufona ukuthi sisi angibanga nayo imali yokuthi ngigibele ngeze lapho ngoba kwafuneka uphathe nesikhathi imali ngizoyithathaphi nanokuthi ngangisaba ukuya khona ngenxa ukuthi indlela mina angithitheka ngayo mangekani Nongoma kuthiwa mina naye lo khona into esiphazamisane ngayo naningatshengisa ukuthi mina kahle nami nangiseka naniba sesayidini lakhe kusuka isikhathi. Okay, njengamanje ofisa sikusize ngakho njengenhlangano ithweleni nosibizele khona kakhulu ikhona kuphi ufusulela ngakho? Ngicane ngilwela nje ekutheni ingane ngoba sesho ayisathandi and sengikhathele ukuthi ngihlale ngifunda ama message njalo kwenkathi othi yafona ingane yakhala intombazane engayizona ukuthi ithini ngibhala ama message ekseni ngo1 ithi mama angisafuni ukuhlala la mama vula ifoni ngibhala ama message okusho ukuthi kahle ngicela ukuthi ningisize ukuthi ingane size ngakimi zizohlala ngoba ubabwazo njengamanje ngoba ngahamba ngilole ingane wahamba ongifaka isondlo wathi yena ingakhe enqaba nengane sizekhaya ingoba mina ngizondle. Okay, angithi divorceile? Yebo sesidivorceile. Okay, noma ke ngeke mhlambe ngiyikhomithe kakhulu ngoba inkantolo nama-social worker kufuneke kudetermineke lokho ukuthi ingane izwela ngakubani kodwa ke nawe unelungelo ukuthi ingane zakho ukwazi ukuyi-accessa as much nayo njengoba ekwazi ukuthi ingane ahlale nazo at least but igcina ukuthi phela ingane ihlukumezeke ukuthi mayilokhu iya ngapha izofunda ngakephi ngakuwena ngoba awusebenzi angithi kwamanje. Yebo ngisebenza kwamanje. Yena ngale uyayisebenza inyanga. Mhlambe nalokho inkantolo likubheka ukuthi ubani ongakwazi ukuthi mhlambe ondle izingane kodwa ke njengoba ngisho ukuthi kuyodetermine inkantolo thina nje uku-assista kuphela ukuthi nawe njengomama obhekene nomzimba ukuthi ubuhlukumezeke emshadweni wakho namanje izingane zakho uphuciwe zona unelungelo lokuthi uyithole izingane inkantolo bese iyakwazi ukuthi i-decide ukuthi yabo izingane nishare kanjani. Ngoba phela
into engangibuza ukuthi okay fine ngoba ingane ihlala nawe awufuni zize kimi. Kodwa ngiyadonsela mina i-maintenance emholweni wami emalini encane engiyiholayo. Ngiyazondla ngokwe-maintenance. Uhleli nekhadi lapho laze engashiyayo leqolo ngenxa yokuthi mina angikhoni ukuthi kuthiwa ngizoyinakekela ngakushiya nalo. Manje ukwazi kanjani kuthiwa mina imali iyadonseka engiyiholayo kodwa angikhona nokuyibona ingane uyanqaba ukuthi zize kimi. Ukwazi kanjani ukuthi wena unqabe nazo izingane ekube mina ngikwazi ukuthi kuthiwa ingane zami ziyadonsela imali lapho kwe-payslip leyo engiyiholayo le encane kodwa awufuni ukuthi ngize ngiyibone. Hey sudle kokuningi sisi. Sudle kokuningi. Ungathini nje entombini elapha emhlangene esazoya emhlangeni. Nathi siyafika singamadoda sithi neyintshebe siyafika sizokhetha ungathini? Ngi-advise. Nxesi. Ngicela mama eyintombini mangabe kuthiwa umuntu uzoyithatha intombi bebhekelela isimo sakhe lo muntu ukuthi inhlali kanjani before ingane beyihambise lapho or imfundo umuntu ngoba ungamfundi umuntu kubhlungu. Angifisi ukuthi kube khona umuntu ohlukumeza kanje. Ale dogma. Ntombi yasemhlangeni le sibhekene nayo ngane zakwethu. Nanku September uyazisile impela sobe siyibizile intombi umgubho wazo kodwa ke uyabona ukuthi nakhona la khona ikhinse ezikhona okusafuneka ngempela ke njengesizwe nohulumeni naye kasukume avala impela yonke lezi ikhinse ezikhona ngoba impisi ziyohlala ezikhona impisi. Enye into ke ngiphatha kabuhlungu nawo engathi mhlawumbe isizwe singabe siyibheke. Lento yokuthi kuthiwe uma ngilobola bese ngithi mina wena ufundisekile kini ngisho kumakoti. Ngiyaxoxa nawe sisi bengaqonile ukukhalisa seswakhe. Yabo. Bese igama livele ngakumina njengomuntu wesilisa ngilibhekisa kumuntu wesimame lo mhlawumbe ngabe ungiganile ngithi wena ufundisekile hamba bakufundisa kini. Ngifundiswa aphi mina njengomuntu wesilisa? Uma ungena emshadweni kuphi la ngifundiswa khona mina ukuthi ke into engizenzayo mhlawumbe nami ngivela ukuthi angifundisekile funeka athini umuntu wesimame kumina uma ebona ukuthi angifundisekile ngoba uma ngithi ngiyambona mina ukuthi akafundisekile bese ngimbuyisela kubo mina la ekhaya ngizofundiswa nini? Ufundiswa phi indaba yasemshadweni ngoba le process ukuthi kade intombi into ehamba emhlangeni bayahlula ba amatshitshi. I-stage sokuthi angene ngapha a prepare ukuthi angene emshadweni. Uyasibona ukuthi abasincane kangakanani ukuthi a prepare ukuthi seyoba umfazi manje. Lo muntu ufike wacela lapha ukuthi bese eqoqe konke akuqoqayo ngoba uyabona ukuthi space up aphuthuma ngaso ukuthi alethe inkomo uyakhehla uyembesa whatever kwenzayo manje ufuna umshado khona maduze uyasibona leso sikhathi singaleso ukuthi asikho ukuthi leyo ngani yakwazi ukuthi ifundise ukuthi siyoba umfazi. But ke mina mangifika ngithi awufundisekile kini wena mina ke ngifundiswa kephi angazi ngane zakuthi izinto nje phela ke abaphethe imithetho nabalawulayo ke yona imikhosi leyo yakhona baphethe intombi ikhona ngithi nezinsizwa ukuthi awukho kumkhosi wezinsizwa ngaze ngawubona la kuthiwa khona nazo izinsizwa nazo ziyalwa khona but ingazi ukuthi isikhala sikhona engathi ke nabaphethe bangeke basume babheke. No asizo kuba bade ngane zakwethu uhambo lethu lude kakhulu seswami. Ngithe namhlanje angeze ngizokubona mangaxolisa ukukhalisa bengaqonda ukukhalisa. Sebeze la ka12 siyahlupheka sinayo imali bathi funa ngihlaye nethishu la ukuthi banikhala. Sikwazi ukuthi sinisule inyembezi yebo. Ngithanda ukubona uhleka nje seswami sidlule kulelo sizo sodlule kulona impilo yokuqhubeka sazoba nempilo ngaphambili ma yebo. Iba i-testimony nokuthi ke kuyaphileka after an abusive if usuphumile kuyona lesinqumo wasithatha sokuthi uphume sizokweseka kusona because ngeke sithi bekezela
ngoba lelo gama liyabheda lelo gama. Kwakuyigama lalisebenza koma bethu nabo bexhashazwa baba bethu nomkhulu. Kuthiwa akabekezele noma eseshaywa ngisho ngesagila kuthiwa abekezele emzini. Ayisekho nje njengamanje kuthiwa abekezele. Madoda manje ayabulala. Ngeke ukuthi ingane ayibekezele. Nawe ke mawusumukele inkomo. Engathi mhlawumbe lento yomshado ngabe i-rearrange ngenza kwehle into yamalobolo. Ungamukela amalobolo onke egcineni ingane yakho mesihlukumezeka laphana. Nawe usakwazi ukubusela inkomo uthi ingane mayibuyele emumva. Engathi mhlawumbe ngeke kube ne-arrangement ukuthi hayi ndoda khipha uhafu. Ayibe installment siyobona lapho ukuthi ukuze kube lama ukuthi ingane yami usuye abuse ikwazi ukubuyela ekhaya. Ngoba mase sihlupheka ingane yami ishawa laphana ingakwazi ukuthi ize kumina. Buka nje usisi ubaleke ogoli akazimuntu kogoli. Uma uthatha intambo eyibulala le kwakuzothiwana. Inkinga ebhekene nabantu besimameka eSouth Africa kule mthetho ekhona ebekiwe. Nalento yokuganisana kufanele ngathi uhulumeni ngathi ngakibheka icutshungule namakhosi nonke nezinduna nabefundise emabandleni buyibhekelele ukuthi lento ngempela izohamba kanjani ngoba lokhu obekukhona eqaleni akusasebenzi manje isikhathi asisafana. Seswami siyabonga siyaxolisa nje konke okudlule khona dadewethu. Sizozama ukuthi sikulele ngendlela nama social worker asukume. Angagcini nama alokho enqakisana ngawe ngoba isikhathi se-GBV siyaziwa ukuthi sinjani. Uma kungena umuntu ngomnyango uyi-social worker yenza ngokusemandleni ukuthi usukuma uyama irrespective ukuthi akekho kwi-jurisdiction yakho. Sukuma ngayo yonke indlela ukuthi enze sure ukuthi ulithola ngayo yonke usizo ukuthi nani uma hand over kuma colleagues akho. Ungaveli umphusha ukuthi ahambe esindaweni ukuthi engazuthi mhlambe anisebenzisani beniphethe umuntu oyedwa ngaphansi kwe-department eyodwa. Nalokho nje kuyalimaza nje kuma social worker ukuthi kube njalo ngoba shuthi lesihlave esikanje sawuqhubeka kodwa kuyibona ukuthi abasekhaleni ukuthi babhekane ne-GBV. Social development ke lo nawo njengathi abasebenzi bawo bebangenzi kahle. Dadewethu siyabonga engathi kungalunga konke ntombi. Ube right nje. Umuhle kabe nje usazomthola nomyeni omunye. Singene nenkomo ekhaya. Uphume kulesi asiqhele obukusona. Sibonga ukuthi uphuma uphila ntombi. Yabo. Nasekhaya siyadabuka nokuhamba kababa gogo ukuthi naye awemukele njengengane yakho ukuthi ubuyile ekhaya usaphila. Siyabonga South Africa siyabonga.